uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama bonsimande egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu ukungena kule ndawo yasekhaya leZwi. Ngithole izifundiso neziyalo nenjumayelo. Kakhulukazi enhliziyweni yami engikubongayo ukufundiswa ngokuvuma izono. Ngizibone kade ngingakwenzi kahle uma sengithola le mfundiso le yasekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukungena khona akulona ize kimi. Ngiyalibonga nje ucebo lukababa uNsemande. Kukhulu akwenzayo ey'mpilweni zethu ngokungena ezwini. Nomama ngiyamuzwa eshumayela. Hhayi, uNkulunkulu mkhulu alibekile kumama uNsemande nakubaba uNsemande. Ngiyabonga kakhulu. Enhliziyweni yami nje nginalokho ukubonga kakhulukazi ukufundiswa ngokuvuma izono. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ubaba Nsibande, ngibingelele nomama Nsibande, ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngizoletha nje ukubonga kwami. uNkulunkulu esenzele umusa wasithwala, sisahlela nje, wasihlelisa nokuhlanganisa nje imali sakwazi ukuthi sihambe kahle. Nemoto nje sayithola, sagibela, sahamba kahle. Siyabonga noma sesifikile emishini, siyabonga. Sibonga ukuphatheka kahle, sibonga izwi lenkosi, sibonga ukunyathela khona emishini kwaba isibusiso. Sibonga umoya engcwele, Nkosi yami, wawukhona laphayana, Nkosi yami. Siyabonga konke imfundiso. Sibonga nabantwana basentabeni endlu kaJehova nasekhaya leZwi ukuthobeka nokuba kwi-level eyodwa. Akekho owambone secothoze sihambela phezulu, sonke sasikumoya owodwa. Siyabonga nokufundiswa, ukufundiswa nje ukuthobeka. Siyabonga ukwakhiwa nokucangathwa. Siyabonga kakhulu baba umpostoli. Siyabonga nje nokusifundisa ukuthi emzimbeni yethu ake simbathe iy'mpawu zikaKristu, ongangokuthi uma ugula ukumemezelela igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngabuya ngaba muhle, ngaba dizi, ngakhathala, ngalala. Kodwa enhliziyweni yami ngathi angifuni ukuthatha philisi, angifuni ukuthatha lutho. Ngizolokhu ngimemezelela igama nje. Ngithe noma sengiyokhuleka ngesikhathi sami sokukhuleka, ngafike ngathi Nkosi, ngicela ungiphe amandla ngoba sengizovuka ngemsebenzini. Angifuni uma sengifika emsebenzini kube ngathi ngihambe kade ngiye kiphi inkonzo sengibuya sengigula. Ngomusa nje kaNkulunkulu ngavuka ngiphila. Izolo ngoLwesibili ngakwazi emsebenzini, ngasebenza nganamandla. Konke bengikucelile kwenzeka. Ngiyabonga, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu baba umpostoli nomama umpostoli. Siyabonga. uNkulunkulu anibusise, asigcinele nina, aphinde agcine ikhaya leZwi, aphinde agcine entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Asigcine nathi sikhona ey'ndaweni zonke lapho sikhona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Babe Sibande, ngiyabingelela kakhulu ekhaya leZwi, entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Bingelela bonke labasegruphini, bingelela ubaba, umama. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi baba. Siyambonga uNkulunkulu losigcinele wena nomndeni wakho nomama. Angathi ukuthi ngasikuphi namhlanje nenxa yemthandazo baba lwasendela yona. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga kakhulu baba. Siyambonga. Ngibonga nethisha umayelo baba lesolongitilalela. Maye livile elikhashane, izwe elikhashane. Hey, baba ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Solongisalalela thisha umayelo. Hey, bekumnanzi. Hey, bekumnanzi kakhulu, besibusiseka. Hey, bajabula labe bakufike nje khona lapho. Bengifisa nami kufika Nkosi yami ebhasikeni. Ngenxa yesizathu ukuthi hey, ngilomunye loqhuta losachuta. Ngeja nje uNkulunkulu ngiyamthemba kakhulu. Akihluleki.
ukuthi angisida, angiphilisa bazalwane. Ngiloko nje lengakusho babe. Ngiyambonga solongiso babe, ngisachubeka ngisalalela. Amen. UKristu inkosi, ngiyabingelela baba uNtsibande nomama egameni likaJesu. Cha baba, ngithi angibongela uNkulunkulu uzwile umkhuleko. Ngangikade ngicelile kubaba ukuthi ngicela umkhuleko. Kunesimo emsebenzini esifuna ukungikhipha ekhaya ngiyosebenzela ekudeni, kanti ngangikade ngicele ngabuya ekhaya ngenza i-transfer ngenxa yokuthi ngifuna ukuba sekhaya ngesimo esikhona. Ubaba uNtsibande wathi angingene emkhosini. Ngangena baba emkhosini ka-3 days. Ngahamba ngaye ofisi ngayozwa ukuthi kuthekani ngokuhamba kwami. Kuthe mangifika uJehova esevele ngilwele. Kwathiwa cha, la bengizoswa khona sekufakwe omunye, angibuye ngizoqala phansi ngihlale ngilinde la ngikhona. Ngalinda baba, sekuthe namhlanje bangibiza bangitshela ukuthi hhayi angiseze ukuya ekudeni, kodwa isikole engisitholayo sengisithola ngasekhaya. Impela sengizovuka nje ngokhe ngey'nyawo ngiye esikoleni ngibuye futhi ekhaya ntambama ngizonakekela ubaba, njengoba ngangikade ngicelile ukuthi uNkulunkulu ngicela ngenzele lowo musa lowo ukuthi ngalishiye ikhaya ngoba kunesimo esingekho kahle ekhaya. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, aqhubeke avule nalokhu kunye usitha esikuvalayo. uNkulunkulu aphendule neminye imikhuleko. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu asilekelele ngawe empini nawe ngabe ubhekana nazo, uhlangabezana nazo. uNkulunkulu akulwele nawe njengoba nathi silwela. Siyabonga nje ukusacrifice ngempilo yakho baba, udele izinto ey'ningi ngabe uyazenza usikhulekisa. Siyabonga kakhulu kakhulu. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli uNtsibande, umama umpostoli uNtsibande. Ngibingelela ekhaya leZwi sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga baba kakhulu umusa kaNkulunkulu. Sengikwazile ukuthi ngiphinde ngibe sekhaya leZwi. Ifoni yami yayikade intshontshiwe. Ngiyabonga nje baba, kusukela ngingenile ngiyamuza uNkulunkulu ngaphakathi eyisiza impilo yami, ngoba ukuphuma ekhaya leZwi kubuhlungu kunzima. Izimpi bezingishaya left and right, ngizwe ukuthi Nkosi angisazi nokuthi ngizokwenza njani. Angisenamkhuleko wokukhuleka, kodwa ngikhuleka-ke baba, ngimnxusa nje uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiphe ifoni ngiphindele ekhaya leZwi. Ngiyambonga kuThixo, ngiyazi ukuthi umkhuleko wenu baba, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga iy'nkonzo zephasika. Ngilonge ngizilalelile nje, ngiyabuyela emuva ngehla nazo baba. uNkulunkulu muhle, uyayisiza impilo yami. Ngiyawezwa amandla ayabuya, ngiyawezwa amandla ngaphakathi. Sengibusiswa nakakhulu inkonzo zanamhlanje njengoba ukhuluma ngezilimi neziprofetho. Ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngenze ngicaciseleke phakathi kwey'profetho nezilimi, ngoba angikakabi nako ngempela ukuqonda. Akukho engingakusho ngokupheleleyo ngoba vele owaziyo uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, inhliziyo yami ngiyasho ngithi igcwele ijoy, njengoba uNkulunkulu ambulile ukuthi uqhubeke ukhulume ngalesi hloko. Ngiyamcela kuNkulunkulu akangenze ngizwe ngey'ndlebe zikamoya, angenze ngomoya wakhe ngiqonde ngalezi nkonzo, ngoba emabandleni nje kwenzeka konke. Kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi manje sengizoba nesiqiniseko. Ngiyabonga nje baba kakhulu, ngithi nje angibonge ngakho konke. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela kumama, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, abazalwane ekhaya leZwi. Baba, ngizophakamisa ukubonga nje, unyathela entabeni yendlu kaJehova. Siyabonga baba, siyabonga ukuthi uvume ukuthi ugitshelwe.
ngibuke enye into mangingena entabeni enhle kaJehova. Ngibuke enye into oyibonayo ukuthi ayenziwa umuntu. Uyabheka yonke indawo uyabona ukuthi akuyena-ke umuntu umnikazi wezinto wenza lento. Siyabonga baba nokuliphakamisa igama lokuthi uNkulunkulu bamNkulunkulu owenza izinto wena awenzi lutho. Hayi baba, siyabonga ukuthula kubazalwane. Kusukela sifika ukuthula ukwamukelwa intobeko kwaze kwaba siyahamba into eyodwa. Abantu baningi bagcwele akhomsindo. Makuthiwa kulalelizwi kuthula ithenya kukhuluma umuntu oyedwa. Hayi baba ayikaze yenzeke lento. Asimbongeni uNkulunkulu. Uthando lakho okukhulu asithande ngalo. Bazalwane kusinakelela. Bazalwane basentabeni endle kaJehova sinakelela ngendlela eyisimanga. Basinika amanzi, basibekela amanzi, basinaka ukuthi sizolala kanjani, sizokwenza yonke into kanjani. Uthando nje, uthando. Baba siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga thina singafiki-ke sone. Esikufice kunjalo, sibambaneni sibe munye. Sithandaneni njengoba yena esithandile. Baba ngiyabonga. Ngibonga angiphezi. Ngibonga angiphezi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba uNtsimande, umama uNtsimande, abazalwane bonke. Siyambonga kakhulu uJesu Kristu bazalwane. Nokungena kule group kunento eziningi engizibonayo ezisukayo empilweni yami. Ngisamethemba ukuthi uNkulunkulu usazosusa okunye. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise egameni kaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi baba. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba kakhulu ekuseni egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ubaba uPostoli Ntsibande nomama uPostoli Ntsibande. Bingelela abazalwane bonke entabeni likaJehova nasekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi baba ekuseni ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Ngithi angilethe nampu ubufakazi. Izolo ntambama kade ngiphuma edrobheni nje baba, sengibuyileke ngithi hayi ake ngifake okweshumi bazalwane. Mangiqeda ukufaka bazalwane ngiphuma esitolo. Mangiphuma esitolo hayi ngiqale ngawela umgaqo ngaya kwesinye isitolo, ngabuya sengiya kwesinye futhi sawela wona lo mgaqo engihlala ngiwela kuwona. Ngama zadlula zonke iy'moto baba. Endleleni engijwayele njengomuntu nje omdala ngiyaqaphela kakhulu emgaqweni. Hayi izolo angazi baba kwenzakaleni. Ngibone ngesithuthuthu sesila phambi kwami. Angisibonanga mina isithuthuthu siza laphaya. Asibona sesila esethu umlungu nje hey ngokuthi besingagijimi ngendlela okugijima ngazo izithuthuthu. Wakwazi ukusibleka, wawazi wadilika kwasitsheka, wadilika kusona. Ngabuka nje umusa kaNkulunkulu ukuthi hayibo kwenzakalani vele. Ngamangala ngambona uNkulunkulu ukuthi unkosi. Shuthi uNkulunkulu ayabonakalisa abazalwane ukuthi sivikelekile masekhaya leZwi, sisentabeni likaJehova. Siyacela uNkulunkulu asisize sihlale bazalwane, silalele bazalwane, senze lokho uNkulunkulu akushoyo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngimnika udumo ekuseni ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba uNtsibande, ngibingelele umama uNtsibande, ngibingelele nomndeni wonke, ibandla lonke entabeni nasekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. It was my first time ukuza ephasikeni, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba buzizwele ukuthi hayi umnikazi wenkonzo ukhona. Asikho sodwa. Angeke ngikuchaze okuningi ade kwenzeka, kodwa angazi nje, kodwa siyabonga. Nayi into engicela ukwedlulisa kakhulu. Ngiye ngazitshela ukuthi mangisuka lapho ithi ngifuna ukumamela inkonzo yangoLwesine yonke ngoba bengingekho, so angiyizwanga. Nganquma-ke ngipresse, ngivula ifoni, sengipressa ukuthi ngizoqala ekuqaleni ngizogcina ngizwe. Mangithi ngipressa indumiso, kungapresseki indumiso le phezulu, kupresseke la okubhale mama Apostle khona. Ngithi it's fine, ngilalela ukuthi uNkulunkulu uthini ngoma, and then ngizolalela indumiso and then ngigcine ngezwe.
Makusenzeka kanjalo, mangivula la kumama, umama uhlabelela nomhlabelelo wathi, dwalela ngifela kuwe ngiyakhosela. Na umhlabelelo ungenzela into engayazi. Ngiphakathi ebhasini. Qhubeka uhambo. It's 1 minute for 17 seconds lo mhlabelelo. Hey ngithi kodwa umana ubengasawudonsi nganinyaka kancane ukuze lo mhlabelelo kunento la kumhlabelelo. Okokuqala engubambile ukuhlabelela, it's not about voice or what, but umuntu eyihlanze lokho eyihlanze lihlambuluka abese kuhlabelela uNkulunkulu uyehla hlala engomeni. Omunye umuntu angeke ayizwe but omunye uyayizwa. Ayingayizwa ukuthi lo mhlabelela uhambe wodwa kunani la. Ngawu-repeater from KZN to Joburg. Ngizamile ukubheka okunye maybe an hour kwaba nalento ethi buyela kule mhlabelelo. Mangibuyela emhlabelelweni lona sengibona la eminyango isingena kuwe ebhasini, but phambili nyana la cishe kuqondane nalo mnyango owabothwa ivale ngaphambilini. Ngibone izandla nje ezivulekile, but kuhlangene iminwe kule zandla lezi. Mangilokho ngisho lo mhlabelelo uma uhlabelelayo ngihlabelisana nje kanye naye ukuthi kuwe ngiyakhosela. Ngibona izandla lezi ziyavuleka ziyahlukana, kulandela okunye kuyavuleka kuyahlukana, kuqale from izandla kuyakhuphuka phezulu. Bekuyizinto eziningi ezihlukahlukene, ngathi kunamakhala futhi amaningi ahlukile, kwaze kwaya kwashabalala. Ngangathuki ngathi uJesu Kristu inkosi, but what is this? Sekuyafika mangikhuluma nomunye umama ongifaka ekhaya leZwi uthi those things I think they were things bekumele kube into ezolikhosela inkosi. uNkulunkulu wavimba ngathi dwalela ngife kuwe ngiyakhosela. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi akaqhubeke njalo uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kaBamtsibande, ngibingelela umama, ngibingelele ubaba, ngibingelele ibandla lonke entabeni kaJehova. Kuyabonelelwa. Sibonge kakhulu baba ngenkonzo zikaGodi. Sizwile bengisebenza angikwazanga nokuya enkonzweni, kepha ngizwile Nkosi yami ngihlele emsebenzini ngifanane nomuntu obesegudini. Siyabonga kakhulu baba uNtsibande ngendlela ozivuselela ngayo. Sibonga kakhulu baba. uNkulunkulu anibusise kakhulu nina omama ngekhathi zonke eniphila ngazo ezweni lasemhlabeni. Senisivulile amehlo abevalekile, ubumnyama buyagezeka. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba.